Angibakhuthazeke bonke ababukele emakhaya ukuthi njengoba sikuyena lo level 4 we-lockdown yethu, amasonto ney'nkonzo kusamisiwe. Kepha-ke ama-ofisi kababa uNdlovu avuliwe yonke indawo. Abantu abavuke bothatha ama-product. Kuvulwa exactly ekuseni ngo-9 o'clock, kuvulwe kuvalwe ngo-4 o'clock. Zonke izindawo, yonke indawo eSouth Africa sinawo ama-ofisi. Ama-ofisi aza kusiza ukuthi uyothola iy'nsebenzo, uyothola ama-product. Ayabanceda ama-product, ayasebenza ama-product. Phela i-product kusuka kuyinkonzo noma kuyisiphiwo sami esisebenza nge-product. Kusuka kuyimi ngingene ekhaya lakho nge-product. Kusuka kuwumkhuleko wami ungenile phakathi ekhaya lakho nge-product. So sondelana ama-product. Nali office laseKimberley seliqalile liyasebenza, livulwa every day khona laphana eKimberley. Is office number 6 opposite no City Hall. Nawufika laphana eCity Hall uzobona opposite, uzobona ichemistry ibhalwe ukuthi Kimberley Pharmacy. Thina siku office number 6 lapha eKimberley. Livuliwe office, hamba othatha ama product. Kanti abantu baseBloemfontein, i-office lethu liku-office number 108, livulwa every day opposite no-Hoffman Square, khona lapha kuleya bhilidi ebizwa ukuthi yini, i-Cuthbert noma iBoston College. Abantu baseSoshanguve nabo-ke i-office leni livulwa every day, li-operatela khona laphayana esontweni. Abantu baseStanger, ngicela ukuthi nivuke kusasa ekuseni. Bantu baseStanger, usondele laphana eStanger. I-office lethu likhona laphana kuleya bhilidi ebizwa ukuthi i-Towers. Laphana e-Towers laphayana siku-office number 5. Kanti abantu base-Harrismith, i-office livulwa every day eHarrismith, si-opposite no-Absa Bank. Igama lebhilidi ilona ibhilidi lakwaFenter ama-lawyers. EPietermaritzburg, eMgungundlovu, Long Market Street oLangalibalele Street, wehle njalo uyoze uphumele khona kuleya cash and carry okuthiwa i-Dipson. Ungayi eDipson, bheka ngapha kunama-driving school, kunama-truck ase-driving school. Kulapho-ke si-operatela khona, livulwa everyday office. Abantu base-Springs bayalazi office, livulwa everyday. Kuke kwaba nezinkinga kodwa sezilungile, livuliwe i-office. Abantu bakwaNongoma, phakathi edrobheni ubaba uNdlovu une-office lama-product lapha kwaNongoma. Sondelani-ke kwaNongoma laphayana, kule siseqeleni kwaleya bhilidi noma siseqeleni naleya ndawo ebizwa ngokuthi kwashukela. I-office lethu i-office number 2 kwaNongoma. Kanti laphana eVryheid nakhona livulwa every day office laseVryheid, si-opposite no-VW kulela bhilidi lomthashane Fit College. Kanti abantu base-Acornhoek naba basondele laphana kunabo driving school. Lapho kunabo driving school sine-office. Unabo driving school u-opposite noRaja Wholesalers eMzimkhulu. Njengoba ngikhuluma njengamanje liyasebenza i-ofisi yaseMzimkhulu, selivuliwe, hambani othatha ama-product. Qeleni kwa-IBP Garage, uMzimkhulu hotel, sikhona lapho. ESoweto, siku-office number 6 eNaledi. Lela bhilidi eli-grey and reddish yilona ibhilidi esikulona, ku-office number 6. Yileli bhilidi eliseqeleni nesiteshi sesitimela eNaledi. Uzababona boShoprite kodwa bazoba kude kancane. Uye kulela bhilidi eli-grey and reddish eliseqeleni nesiteshi sesitimela, siku-office number 6. Bangakhohlwa-ke abantu basePolokwane, eLimpopo, ePietersburg, sine-ofisi, liyoqala ukusebenza mhla ka-26 of July. Liyavula i-ofisi lasePolokwane khona laphayana ku-Market Street. Igama lebhilidi libizwa ngokuthi iBarbie Square. Kanti uMarket Street, ningakhohlwa ukuthi uno-BP Garage. So thina i-office lethu li-opposite BP Garage. Ubuze ukuthi ufuna uBarbie Square oku-Market Street. May the Lord bless you. Amen.